Ijoyinti lekolo liyindawo ebuthakathaka kakhulu. Elibangela izinkinga kubantu abancane nabadala. Ukugcina isisindo esifanele ngokwesilinganiso sokuphakama kubaluleke kakhulu. Futhi kubantu abancane, uma unezingozi, qiniseka ukuthi uyazilungisa. Uma uzilungisa, ungaxazulula izinkinga eziningi. Uma ungazilungisi, uzogcina unezinye izinkinga eziningi esikhathini esizayo. Ezimweni eziningi namuhla sibona ingxenye ye-O. Ijoyinti leqolo ubona ingxenye ephakathi nengxenye engaphandle. Uma kukhona ingxenye eyodwa kuphela ethintekayo, asivamile ukwenza ukufakwa kwejoyinti leqolo eliphelele. Senza into ebizwa ngokuthi partial knee replacement. Ngobuchwepheshe obuphambili bohlelo lwerobhothi, namuhla siyakwazi ukwenza ukufakwa kwejoyinti leqolo okuyingxenye bohlelo lwerobhothi njengokunakekelwa kosuku olulodwa. Uma isiguli siphilile, asikho isifo esihambisana naso, sisakwazi ukwenza ukunakekelwa kosuku olulodwa. Bangafika ekuseni benze ukuhlinzwa, babuyele ekhaya kusifa. Uma isiguli sinenkinga encane njengoshukela, lokhu kuzokwenza kube ngokwemvelo kakhulu. Bazizwa njengokungathi ijoyinti leqolo labo lingokwemvelo kakhulu. Bangahlala phansi, bangaguqa, bangenza ipadmasana, futhi bangenza izinyakazo eziningi zemvelo zejoyinti leqolo.